uNkulunkulu phezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa kuba sihlangane namhlanje ngale ndlela. Ngithobeke kakhulu kubefundisi bami, ngiyathobeka kinina kakhulu kuba uNkulunkulu anivumele nibe khona namhlanje. Siyambonga khona ngikubhekayo la mfundisi uCebekhulu, mfundisi uShange, nomfundisi uMeya. Ngiyayibheka lento, ngiyabonga kakhulu bafundisi bami. Ngiyakhumbula ngonyaka odlule sasihlangene khona la ezakheni, kodwa ngale angikwazi-ke ama-sections, kodwa engikwazi ukuthi sasisehholo lasesikoleni iDamu. Babephumile-ke abefundisi nalapho, ngahlonipheka kakhulu la Nkosi yami. Ngubani mina ukuba izinceku zikaNkulunkulu zifike zizolalela lokho uNkulunkulu akubekile enhliziyweni yami. Ngiyathobeka kakhulu befundisi, ngiyathobeka. Kwezinye indawo umuntu akayiboni leyo nto, ukuthi bebonakala befundisi bephuma kunalokho emva kwenkonzo kuyayalezwa kuthiwa ngiyafuneka ngizoqula amacala. Ngizoqula amacala. Akulutho-ke umhlaba esiphila kuwona unjalo. Angithobeke-ke ngibingelele befundisi bami bonke, omama befundisi nabefundisikazi, obaba bakhona, omama, intombi ney'nsizwa, umphathi wohlelo, nobaba umfundisi uMabaso. Sengizwile ushaya insimbi nje ezenza umfana omncane umfundisi. Siyabonga kakhulu umfundisi nohamba naye, ngidonje indodana-ke, angazi noma ubani. Siyanibingelela egameni lenkosi yethu uJesu. Umfundisi uphethe umsebenzi onzima ukuthi ube umfundisi umepulpiti ubuyidumise, ngoba manje ayibhalansi lento, kodwa ngiyazi wena ayibhalansisi. Akusibona sikhuluma iqiniso, akubona bonke abefundisi ababizwe bathunywa uJesu. Manje-ke ngenxa yokuthi kunemali uyabizwa uzoshaya, kanti uzoshayela amadimoni. Lapho la ngikhona ukuthi usenkingeni baba, kodwa-ke uNkulunkulu akakusize ukwazi ukuhlukanisa. Kube khona la unqaba khona ukuthi hayi angiphumeleli la, noma imali ikhona kodwa ngiphumeleli ngoba ngiyoshayela omunye umbuso. Yiko ngithi inkonzo ejulile kakhulu baba, kodwa uNkulunkulu-ke siyamkholwa uzokusiza. Sibonge bonke-ke abakhona abafikile la, siyadumisa kakhulu uNkulunkulu. Ngani nonke bonke abafakazile, awubaba uShange madoda, nathi nomzwile extraza abazali babo. Kumnandi ukukhula, niyakwazi lokho. Kumnandi ukukhula, uma ukhulile ukhomba abantu abababona bekhulile ukuthi uzothi bayizingane kuwena. Ukukhula-ke lo kamdala ngempela, hayi ukuthi akamdala. Sengiyasho nje ukuthi uma umdala ubona abantu abacabanga ukuthi mdala kanti kuwena uyingane. Siyabonga kakhulu babuShange, ngibonga ngahlonipheka ukuthi ufike. Sithintanele ucingweni, ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngawe. Bese ngibonga-ke bonke abafakazile, bonke abefundisi abezilela, abasibingelela. Awungibonge nje, ngithanda ukubonga especially uSindisiwe Ntuli ngenkondlo yakhe, ngoba ingikhumbuza amazwi akhulunywa abafundi kuMarko chapter 4 verse 41, kuvuka isivunguvungu. Bathi kanti ungubani lo? Lokhu umoya nolwandle kuyamthobela. So-ke ngiyabonga kakhulu ndodakazi, uNkulunkulu akubusise. Ngeke ngibabale bonke. Ngiyabonga ukubona uMama Mashabalala nabazalwane nendodakazi yakhe bephuma eBergville. Ibranch yokuqala le yasentabeni, ibranch yokuqala le yasentabeni, futhi kusewuye umfundisi wokuqala walokho ayibambile khona le branch eBergville eNgoba. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi ngifikile nabakhona. Eyesibili ibranch ile yala
emnambithi. Nokho-ke uyazi ukuthi uSathane uyathanda ukungena asihluphe umfundisi abebezwana naye engeke ngimusho uma Mashabalala usashiya kwasekuthatha yona-ke indodakazi ebisiphathela uhlelo ebrentshini elaphaya eDrobheni. Ngibonge kakhulu-ke nekhwaya yasoThongathi. Siyadisayida ukungasho. Babe sitshela kuqala ukuthi siyeza nathi lapho abasasho. Noma phela uyakhona ubabona sebela. Ngiyambuza-ke ilanga umfundisi wabo esidlulisa induduzo ukuthi noma eshonelwe udedele iy'ngane zakhe zeza la basemngcwabeni mangaphazama namhlanje kushone umakoti owabo umfundisi uMaseko. Mangimbuza ngelanga uMaseko hawo njalo la sikhona nikhona wathi sisenza uLuka chapter 8 uverse 1 ya 3. Angizomfunda kuLuka chapter 8 verse 1 ya 3 uyoyifundela wena ekhaya. Inkonzo abayenza ngisho sise Cape Town ubabona sebela befike ngeBhanoyi naseGoli ubabona bela ngoba uNkulunkulu usibusisile ngama-branch zonke lezi ndawo. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu. Ngicabanga ukuthi awukodwa ngingamshiya kanjani uBonkosi kumama. Bonkosi awuphakamisa isandla kokubona. Leya ndoda leya ade sazana nayo singazani ngamehlo sazana ekhwezini sithintana nayo. Ngiyabonga Bonkosi, ngiyabonga ukhona nangale isection bani ngale zakhe kwa kwa sikwasike la inkulu izakhene inkulu. Hayi ngiyabonga kakhulu noma ngasenithintanga-ke nonke bakithi ningixolele sibaningi kakhulu. Ngiyanithanda nonke njengokwesikhundla zenu. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anibusise. Ngingakaqali-ke ngiyafisa ukuthi ngiqale la ngoba ngiyabona ukuthi khona abangazi kuthiwani makuthiwa uJesu Kristu inkosi, khona abazi. Angazi uma ngikhuluma ephutha. Ake bephakamisa izandla abangekho ekhaya lethu nabangazi ukuthi inona lesilwane sinona ekhaya lethu. Baphakamisa izandla babona abangekho ekhaya lethu. Ononke nikhona. Ayike sekulungile ngeke ngisachaza lutho ngekhaya lethu bengithi ngiyochaza. uJesu Kristu inkosi-ke isivumo esasiphiwa inkosi leso bakhulume ngaso kakhulu abebela befakaza ukuthi siyabasiza kakhulu. Igama leli silitholayo kwabaseFilipi chapter 2 verse 11 elithi izwi lenkosi nezilimi zonke zivume zithi uJesu Kristu inkosi, kube udumo kube inkazimulo kuNkulunkulu uBaba. Ngakho-ke uma sivuma sithi uJesu Kristu inkosi udumo loya kuBaba. Linamandla-ke leli gama. Sizolisebenzisa namhlanje ikhashana eziningana la enkonzweni ngoba uNkulunkulu ukufunile lokho. Ngesikhathi sile ezakheni ngonyaka odlule ngahlaseleka kakhulu imimoya namadimoni ngaze ngashumayela sengihlezi phansi. Abakwaziyo abaphiwa amehlo kamoya bawabona bangitshela ukuthi abekhona amadimoni elwa kububi kunzima. So-ke sizosebenzisa leli gama-ke from time to time angiqhubeka nentshumayelo uNkulunkulu ngenze njalo ngoba linamandla. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Uma ngisho njalo-ke nani niyosho njalo lapha phansi ngoba mufunda uFilipi 2 verse 9 kuya ku-11 lithi izwi lenkosi uJesu uphiwe igama elingaphezu wonke amagama. Amadola ayaguqa ezulwini, ayaguqa emhlabeni, aguqe ngaphansi komhlaba. Nezilimi zonke zivume zithi uJesu Kristu inkosi. Uma-ke ngisho njalo ngiguqisa amadimoni esihogweni namadimoni ala emkhathini. Uma wena ungasho uthi uyabusa azogijimela eze kuwena. So ngakho-ke mangithi uJesu Kristu inkosi ngiguqisa amadimoni nawe usho njalo ukuze aphume ahambe la angasiphazamisi enkonzweni yethu. Ngithi angichazeke lento isivumo esasinikezwa inkosi ngibe ngingasho ukuthi baronga uma uthi uKristu inkosi abathi uyabusa. Angingeni lapho, ngikhuluma ngento enikezwe mina.
kusho ukuthi kayikho introduction ofuna ngiyenze uma bonke abantu ngithaya bangeke ekhalezo baphakamise kusho ukuthi-ke niyangazi asikho isidingo ngaphandle ukuthi ngisho-ke ngithi ibandla entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa liselisha kakhulu lineminyaka ewu-15 liqale ngonyaka ka-2011 ngo-2010 inkosi yangibiza ebusuku ngilele ngezwa izwi angishunyayizwanga angihlatshwanga yizwi wazilandela yena mina ngangingakholwa wathi-ke angimakhele ibandla lakhe ilo-ke leli ngathi-ke mase ngithandaza ngibuza igama lebandla wayesenginikeza-ke leli gama lisebhayibhelini lokubona lamavesi ebhaliwe la Isaiah chapter 2 verse 2 no 3 no Micah chapter 4 verse 1 and 2 uverse 2 kaMicah uyivision yebandla uverse 3 ka-Isaiah chapter 2 uyivision yebandla uverse 2 ke uyigama lebandla ngizodlula-ke lapho ngo-2020 ngivalizwe uNkulunkulu wathi angakhe-ke le group ka-WhatsApp enabantu abasondela ku-10,000 kusela abantu abancane kabi babe u-10,000 amagroup awu-10 ngikholwa ukuthi-ke wonke umuntu khona ma ungekho zama uthinte abazokusiza ube khona nawe uthole iy'ntshumayelo zonke iy'nsuku ezitholakala la besizakala abantu njengomama umzwile usizwe umkhuleko wasekhaya lezwi wasiza umfowabo osekhaya lezwi mina ngingazi nakwazi ukuthi kuthiwa ama-cancer cells awasekho emzimbeni uzikhulumele uzwile and akudunyiswa mina sidumisa uJesu mina unganginaki mina ngiyimbongolo egitshele yabona imbongolo isilwane esinyanyekayo esinenkani imbongolo egitshele wayigibela uJesu yongena eJerusalema ngiyona-ke ukuthi manje animboni lo ngigibele bese nibuka mina ningangibuki mina nami ngizama njengawo ninonke athi umpostoli Paul ngiyawutuka umzimba wami ukuba ngathi sengishumayeza abanye ngilahleke ngaphandle so ngamanye amagama-ke nami ngiyawutuka wami umzimba ngoba uma sesimi phambi kaNkulunkulu uthi uJesu lapha kuMatthew chapter 7 uthi akusibona bonke abathi inkosi inkosi abawungena embusweni wezulu uthi bawuthi saprofetha ngegama lami sashumayele emgwaqeni yangakithi athi angizange nginazi so-ke lo msebenzi engiwenzayo ngoba ngiphambi kwenu ekungingenisa ezulwini okuzongingenisa ezulwini ukuthi igama lami lilotshiwe yini encwadini yokuphila basho njalo abafundi bejabule bethi moya iyasithobela izifo abantu basinde wathi thokozelani ukuthi amagama enu alotshiwe so-ke sonke phambi kaNkulunkulu siyafana siyalingana akungenwa ezulwini ngesivili ukuthi wasindiswa nini wabhabhadiswa nini akukusizi lokho usizo ukuthi ngesikhathi sifika usuku lwakho lokufa umi kanjani phakathi kwakho noNkulunkulu na kuthi angisho le mfihlo abantu abaningi abangayijwayele abathandayo uma befakaze ngiyabonga ngekho la ositshela iminyaka eminingi la abathandayo athi umuntu sibizwa ngonyaka othize kwenze kokuthize i-CV ngiphinde ngidizelele ayimfaki umuntu ezulwini umuntu ufaka ukuthi uzivumile inizono zakhe ngoba ziwudonga phakathi komuntu noNkulunkulu zenza umkhuleko ungaphendulwa diliza udonga ushilo omunye obefakaza la ungelo sikhulu diliza udonga ukuze uxhumane noNkulunkulu ekhaya lezi sifundisana ukuthi uNkulunkulu akuyena okamfundisi asiyeke lento yokuthatha abefundisi sibabeke phezu kwamakhanda ethu bese kuphatha mfundisi ingane yami ifuna isikole ungithandazele phatha mfundisi kuwukuthi thina sinikwe ushilo umfundisi Cebekhulu la ukuthi sisindise imphefumulo silethe ukudla kwasezulwini ngale kwalokho simxhumanisa noNkulunkulu wethu sonke mawufunda uMarko chapter 16 verse 17 uthi lezi zibonakaliso zizobalandela abakholwayo hayi abefundisi uthi ngegama lami bazokhipha amadimoni dimoni likhishwa inoma ubani athi bazoshumayela ngelimi ezintsha athi bazophatha okubulalayo kungabenzi lutho baphuze okuzobenzela ingozi baphathe inyoko uthi babeke izandla kwabagulayo basinde hayi abefundisi
okholwayo. Nathi singabantu maselona isikhulekela nisibhuqele siyaphakama mase siphakeme uNkulunkulu bese yasuka. So ke fundani ukuziyela kuNkulunkulu wethu sonke. Yebo singabaxhumanisi njengabafundisi noNkulunkulu kodwa phambi kaNkulunkulu siyafana. Niyakuzwa lokho? Ngikulinganise ngebhola. Angilikhonzile ibhola kodwa izinto ngengizizwe. Isekuphela iminyaka eminingi iChiefs ingasithatha isicoco angithi. Kwake baxosha iClub yonke abadlali. Uxosha ukhosha hayi iClub hayi abadlali. NoJesu ke naye ibandleni lakhe mangibhede uzongireplace ngeke axoshe ibandla. Kusho ukuthi amagama nginjani mina angilutho. Siyamzana abazalwane. Sibahlonipha abaholi bethu sibanike indawo yabo. Angisho singabahlonisi sibanike indawo yabo kodwa hayi usizomkhulekela ke manje usumenza inkosi uNkulunkulu inkosi uJesu. Hayi ke angidlule bekuyisingeniso nje leso angisayanga ke into enibenothi siyazidinga kakhulu ngoba ngathi ngiyaziwa la ekhaya. Kube kuhle umuntu ame phambi kwethu simazi ukuthi ubani angaqhamuka sizosiqinela nje kanti uyisigebengu la isuka khona. Sizokhuluma ke ngenkonzo engikhuluma kuyo uNkulunkulu uyibekile kulezi insuku part 8 wenkonzo ekhuluma ngobungcwele. Sikhuluma ngobungcwele. uJesu sezobuya alanda ibandla lakhe. Uyabufuna ubungcwele ngendlela emangalisayo. Sizovula amabhayibheli ethu amaHebrew chapter 12 verse 14 ngizocela ukucula kancane sidlulise lokho esesikulalelile bese ke ngiyaguqa ngiyakhuleka. Cishe ngathi siyaguqa ngiyaguqa. Into edala ukuthi ngithi ngiyaguqa ukuthi angingakachazi ukuthi indaba sibhuqa. Abanye abakwamukela ukuguqa. Asiphoqi umuntu ukuthi abantu baguqa. Sineminyaka emibili nathi njengebandla siqalile ukuguqa. Wakhuluma uNkulunkulu ngolunye usuku kimi wangibuza ukuthi indodana yami uJesu mawufunde eBhayibhelini ngaso sonke isikhathi mayithandaza yayingiguqela yini indaba nina ningangiguqeli. Wangihlula lo mbuzo kwafuneka ngiwufake ebandleni ukuthi kusukela manje masikhuluma noNkulunkulu sizoguqa ngoba uma indodana yakhe yamguqela singobani thina esingaguqi. So ke awuphoqi ukuguqa kodwa thina esiguqayo siguqa ngoba akekho umuntu esingamguqela. Basho njalo abafundani bakaDaniel bathi Nebukadnezar ngeke thina siguqe komunye uNkulunkulu noma ungasibasa isithando somlilo ngeke. So uma ungamguqeli omunye uNkulunkulu uguqela lo kaAbraham nokaIsaka nokaJakobe uzongena nawe emlilweni. Bathi sebesemlilweni babonakala sebewu4. Ngeke angene nawe emlilweni ngoba umhlonipho umguqeli. Ngalo lona lolu suku bevukile abenkosi behlotshiswe ubukhosi bayo sebebunjwa abakhetha
umfowethu wethu uJesu ophilayo. Siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga ukuthi sihlangene la, asizile kumuntu, asizile kuleli holo lakwasi. Kodwa size kuwe uNkulunkulu wethu ngoba uthi uPetro singayaphi masisuka kuwena ngoba mazonke ukuphila kuwena. Ngiyacela-ke Nkosi ukuthi usebenzise lo mzimba, nami ngihlale phansi ngilalele, ukhulume Nkosi, ngoba akekho umuntu oze kimi kodwa beze kuwena. Inkinga yabo ukuthi abakuboni ngoba wena ungibele. Khuluma-ke Moya Ongcwele, siyakumema ube phakathi kwethu, sinqobele zonke izimpi ngegama elinamandla likaJesu ophilayo. Ngiqalekisa wonke imimoya, amadimoni, amadevil wesiphansi. Awanasabelo phezu kwaleli holo kusukela manje. Awanasabelo egcekeni ngaphandle, ngifafaza igazi lakho ngaphandle. Fafaza igazi lakho phezu kwerufu nangaphakathi. Fafaza igazi lakho yonke indawo, ngithi Sathane namadimoni ngegunya engilinikezwe kuMathewu 18:18 noMathewu 16:19 ukuthi noma yini engibophe emhlabeni yaboshwe ezulwini, nengibophayo nengikhulula iyakhululwa ezulwini. Ngibopha onke amandla esitha ngiwathumbele esihogweni manje. Ushilo kwaseKorinte besibili chapter 10 verse 3-10 wathi noma sisemzimbeni izikhalo sinikeze zona zinamandla ukubhidliza isigodlo sikaSathane. Ushilo uNkulunkulu wethu wathi usinikeza amandla ukuba konke ukungalaleli sikujezise lapho ukulalela kwabantwana bakho sekuphelelisiwe. Ibanathi-ke Moya Ongcwele, umlilo wasezulwini awusibiyele, usigcine, usilondoloze. Qalekisa wonke imimoya emelene nokuthula nokulalelwa kwezwi lakho. Nikela kuwena le nkonzo uJesu Kristu inkosi. Amen. Sizokhuluma-ke ngobungcwele obasahlala abazalwane. Sebehlalile sikhuluma ngobungcwele enkonzini ka-8. Kusho ukuthi osekhaya lezwi-ke uyayilandela zonke. Uma ungekho ekhaya lezwi bengingasho ukuthi ngene ekhaya lezwi. Ikhaya lezwi akulona ibandla kusentabeni. Ufike ungene ekhaya lezwi, igroup leyo kushunyelwa khona zonke iy'nsuku. Mangishumayela ibandla, ngishumayela uJesu ebethelwe esiphambanweni, uJesu efile wavuka ngosuku lwesithathu, ohlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu Baba. Uyena-ke uJesu engimshumayelayo egruphini. Kunabefundisi aba-over 600 bamahlela ahlukene, abanye bafaka amabandla abo angaphakathi. So angikwazi ukushumayela ibandla ngoba sengidlulile ebandleni. Ekugcineni kodwa kufanele ngaziwe ukuthi ngizalwaphi, angaqhamuka indoda izosimela nje kanti ayinalo nebandla. Umfundisi ngebandla. Sikhuluma-ke ngobungcwele, sivula amabhayibheli amaHebheru chapter 12 sifunda uverse 14 nje kuphela. AmaHebheru chapter 12 sizofunda uverse 14 kuphela. Kufundeka-ke kanje: zamelani ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa, ongenakho angeyibone inkosi. Uma ulalela lelizwi lisinika ukhiye ukubona inkosi. Uma ungenakho ukuthula nabo bonke abantu ophilisana nabo ngeke uyibone inkosi. Uma ungekho ngcwele ngeke uyibone inkosi. Ukhiye lo oney'nhlangothi ezimbili, ukuthula nobungcwele. Ngakho kudingeka nombani ophilayo ufuna ukuyibona inkosi abe nalesi sikhiye. Sikhulumile-ke kakhulu ngokuthula, sikhuluma ngobungcwele-ke manje, iyona nto esesikhuluma ngayo. Ngifisa ukusho ukuthi sonke njengoba sila sikhethiwe, sakhethelwa ukuba ngcwele. Ngakho-ke okunye okungaphansi kwalelo zinga noma leso standard uNkulunkulu akakwemukeli, ngoba yena esekhaya ezulwini ungcwele. kuLeviticus 11:44 uthi bani ngcwele ngokuba mina Jehova ngingcwele. The only reason ukuthi umzalwane akabe ngcwele it's because uNkulunkulu ungcwele, asikho futhi esinye. So ngeke kahlale nathi ezulwini singekho ngcwele. Indodana yakhe uJesu wayithumela emhlabeni yazosifela, ayisenzanga isono yaze yabuyela emuva ingcwele.
uma ehamba uJesu uthi kunifanele ukuthi ngihambe ukuze uBaba athumele umoya ongcwele umduduzi ozoba khona ezindaweni zonke. So ngamanye amagama icabinet yasezulwini engamadoda amathathu ingcwele ngeke ke sibone izulu uma singekho ngcwele. Sakhethelwa ke ebungcweleni ngaphambi kokusekelwa kwezwe. Into leyo ngifisa siyibambe ejulile, sikhethwe before the foundations of the earth. Lisho njalo ke lesingisi lesizulu mothi ngaphambi kokusekelwa kwezwe akuzwakali kahle. Kuthiwa he chose us to be holy and without blame before the foundation of the world. Yitela ke sikhubeke ke bese silibuka lento ukuthi sikhethiwe. Sakhethwa umhlaba ungakabibikho. Into eqinisekisa leyo uJeremiah chapter 1 verse 5 la ethi uNkulunkulu ngingakakubumbi ngakwazi. Lokho kusho ukuthi singakabibikho uNkulunkulu wasazi engakasibumbi. Kusho ukuthini ke uma ethi wasazi? Kusho ukuthi sasikhona sikuye sisezulwini. Uma ngabe ubungayazi ke leyo nto. Ifihlakele kithina sonke asazi ukuthi siphuma ezulwini. Sithunyiwe la ukuzoba ngcwele sizomrepresenta. Kodwa yedwa umuntu ovulelwe ukwazi ukuthi uthunyiwe inkosi uJesu kuphela eyayikhamukisha ithi ngithunywe uBaba. Thina sithi sivele sazalwa nje saqhamuka sakhula kanti sithunyiwe uthi engakasibumbi wasazi. Ngakho ke sizoqhubeka ke la sadina khona ku part 7. Sasikhuluma ke ngabase Efesu chapter 1 sisuka ku verse 3. Siqhubeka ke nakhona lapho ukuze si-understande ukuthi sakhethelwa ubungcwele. Uthi ke uverse 3 makabonge uNkulunkulu uBaba wenkosi yethu Jesu Kristu Efesu 1 verse 3 Lord osibusisile ezulwini uKristu ngesibusiso sonke sokomoya. Sibusisiwe ngesibusiso sokomoya. Ku part 7 ngizichazile izibusiso esibusise ngazo. Ngeshwa ke uma ungekho ekhaya lezwi usuzolimala. Kodwa ke sibusiswe ngesibusiso sokomoya. Uma singesokomoya kusho ukuthi asiphatheki, asibonakali kodwa singesokomoya. Ngeke ubusiseke ngesibusiso sokomoya ungahleshuliwe. Ngifuna ukunakeke uyibambele. Baningi abantu uma ngekonto wonke umzalwane uyathanda ubusiso. Makuphuma inkonzo awusiyacela umfundisi asho isibusiso. Isibusiso siyasithanda. Manginikela ngiyafisa ukukhulekelwa ngibusiswe. Kodwa khona into ekufuneka esingayinaki. Awukwazi ukubusiseka ungahleshuliwe. Kufanele uhleshulwe kuqala ukuze ubusiswe. Ngakho ke lesi sibusiso sokomoya ukukhulunywa ngaso kuba se-Efesu chapter 1 verse 3 makabonge uNkulunkulu uBaba wenkosi yethu Jesu Kristu osibusisile ezulwini uKristu ngesibusiso sokomoya. Baningi basifuna lesi sibusiso kodwa ngeke usithole uma ungahleshuliwe. Yazi ukuthi angizwe ukuthi ngithini mangithi uma ungahleshuliwe. Mawufunda izwi lenkosi uMathewu chapter 14 verse 17 kuya 21 sizwa lapho uJesu wayehlezi nehlwele for 3 days behlezi naye enza izimangaliso ekhulekela abagulayo ebashumayeza. Sebeyaqhamuka kabafundi bathi sesisithi isikhathi sihlezi nalabo abantu badedele manje bamuka banakho kokudla. Uthi uJesu ku verse 16 akuswelekile ukuba bamuke bapheni nina ukudla. Bapheni nina ukudla. Ezinkonzweni eziphakathi nezinsuku esizenze ekhaya lezi sikhuluma ngokupha ukuthi umuntu ophayo ubusiswa kangakanani. NoJesu washo wathi isandla esiphayo sibusisiwe kunesamukelayo. Uthi kuJesu ke akuswelekile abantu ukuthi bahambe bapheni nina ukudla. Umsebenzi wethu ke ingcebo zikaNkulunkulu lowo ukupha abazalwane ukudla. Abazalwane uma belambile kwelikamoya benemphefumulo ezacile icala lisezandleni zethu.
asibepheni ukudla. Bathi-ke abafundi asinalutho. Ihlazo lelo ebuhlungu. Ngikhulume ngezinye izikhathi ukuthi ngiyakhumbula eminyakeni eminingi edlulile ngisanda ukuba umfundisi. Angisawukhumbula unyaka kunomfundisi lo wayehlala ngibelesele. Njalo ngesonto ngase ngazothola ucingo lwakhe. Wamtsibande ngiblenkile awungiphize ngizoshumayela ngalo. Asikhonzi naye ukwelinye ibandla njalo nje uhlale efuna izwi kimi. Ngase ngize ngayi-understand indaba yakhe sengithandaza Nkosi ngiphe izwi engizomnika elivela kuwena ukuze labazalwane bakhe basizakale noma yena elifune kimi engazicelelanga kuwena. Uthi kuJesu bapheni nina ukudla. Bathi-ke asinalutho kuphela izinkwa ezinhlanu nezinhlanzi ezimbili. Wasethi uJesu ziletheni la kimi. Verse 19 wayeseyala izikhulu ukuba zihlale phansi etshanini wazithabatha izinkwa eziwu-5 nezinhlanzi eziwu-2. Ilalele ukuthi wenzani. Wabheka ngasezulwini wazibusisa wazihlephula wabanika abafundi izinkwa, abafundi baphakela izinhlupho. Wabheka ngasezulwini wazibusisa wazihlephula wanika abafundi. Abafundi bathatha izinkwa ezinhlanu bewu-12 nezinhlanzi ezimbili. Ngesikhathi beqala yena ezihlephule banika. That is when isibusiso sasebenza. Ngesikhathi esabheka ezulwini ekhuleke ebusisa zahlala zawu-5 nezinhlanzi ezimbili. But the moment esihlephula saqala isibusiso ukusebenza. Ngakho nathi ngeke sibusiseke singahleshuliwe sahlukana nesono. Asisebenzi isibusiso sikaNkulunkulu phezu kwesono. Ngihlushwa abantu ekhaya lezwi athi umuntu umfundisi ingane yami inenkinga enje kanje ayisitholi isikole noma iyagula noma kwenzakala ngicela umkhuleko. Mina bafowethu uNkulunkulu mayengibiza wangivala wathi ngingamkhulekeli umuntu engamvumile uJesu. Yiso lesi sikhathi uJesu makufika owesifazane egulelwa ingane ethi uyakhuleka ethi uJesu akufanele ukuthatha isinkwa sabantwana usiphonse enjaneni. Umuntu ongakholwa phambi kaNkulunkulu yinja. Ngiyaxolisa ukubeka kanjalo but ngikhuluma izwi. Uthi uJesu akukuhle ukuthatha isinkwa sabantwana usiphakele izinja. So uma kufika noma ubani ethi umkhulekele umbeke izandla athi umpostoli Paul Timotheo umntwana wakho ungasheshi ubeke izandla uzohlanganyela izono. Befundisi bami sinezono esithwele singazazi ngoba kwafika umuntu egula wambhadeka isandla wathi ngegama likaJesu ngegama likaJesu kanti usuthatha lesi sono sakhe noma lezi zono zakhe. Akakhulekelwa umuntu engamvumile uJesu ukuthi uyinkosi. Akakhulekelwa umuntu engazivumile izono zakhe. Uma singabamba leyo nto abantu sobakhulekela basinde. Kodwa futhi akubona bonke abazosinda ngoba ukusinda kubiza izinto eziwu-3. Mawufunda base-Efesi chapter 2 verse 8 lithi nisindisiwe ngomusa. Othi ngilivule ngathi ngiyaliphambanisa ngifuna silivule khona uzolizwa ngoba isemqoka kakhulu lento. Kakhulu nabefundisi bami ngiyathanda ukuthi bahambe kukhona balekeleleke kukhulu kupha umama ohlale ekhaya abantu. Ngokushesha kuze kunomngane ongaphekiwe kahle. Abafundisi bami ke lapha. Efesi chapter 2 verse 8. Ngokuba ngomusa nisindisiwe ngokholo. Zintathu lezi zinto. Ngomusa nisindisiwe ngokholo. Ngaso sonke isikhathi uJesu mayiphilisa umuntu wayethi ukukholwa kwakho ukusindisile. Ngoba yena wenzeni uze nomusa, a favor from God, the grace from God. uNkulunkulu silethela umusa wena uze nefaith bese kuqhamuka lento okuthiwa ukusindiswa. Ngeke usindiswe ungakholwa. Ngeke ukholwe usindiswe uNkulunkulu engakwenzela umusa. Lezi zinto zintathu nje azihlukana. So ke uNkulunkulu uhlale senzela umusa
wathumela indodana yakhe yasifele esiphambanweni umusa uphelele la wena yiza nokukholwa ngoba mawungenakho ukukholwa ukusindiswa akukho so ke sidinga ukuthi sisindiswe ngokukholwa kwethu ngesikhathi uza nokukholwa ngithi ke i-arithmetic yokukholwa so ngithi grace plus faith equals salvation uma kungahlangani lezi zinto so singaze sicabanga ukuthi uJesu engakwazi ukuphilisa abantu ngoba vele athi ukukholwa kwakho kuphilisile kanti naye uze nomusa okwenzela umusa umusa wakhe ke ujulile ufuna wena uzisho wena uzichaze mawungazichazile ngeke umusa usebenze kufuna wena mawufunda Izaga 28 verse 13 litho fihla isiphambeko sakhe akayiphumelela kodwa uzivuma yazishiya uthola umusa umusa utholakala ngokushiya isono awutholakali ngokusivuma sivume bese uyashiya then uzothola umusa bese uthola ukusindiswa so into kaNkulunkulu ke ihamba kanjalo manje ke uma ungazishiyile izono ungahleshuliwe isibusisa sizosebenza kuwe sizokukhulekela sikufunela isibusiso uwe ingane zakho umndeni wakho kuze kube lana ihleshulwa khona uhlukane uNkulunkulu uzokwazi ukukusiza ukugcwalisa indaba yokuhleshulwa uma ufundizwi angisalikhumbuli kahle noma uJohn lapha ekuqaleni lapho uJesu wayishumayela izwi bagcwala abantu mase begcwele kanti khona amadoda awu4 azofika ephethe indoda lelo hlakeni athi azama ukungena wangakwazi ukungena lithi iBhayibheli baqaqa uphahla mase beliqaqile bamehlisa umuntu uJesu akabukanga ukugula komuntu wathi ngenxa yokukholwa kwalamadoda wasemphilisa umuntu so kunezinto ezingenzeka until uzuqaqa uphahla uzuqaqe lento ekufihlile ocashe ngayo lento wenza izinto ebumnyameni zidalule ziveze qaqa uphahla uhleshulwe kuleso sikhathi uzobusiseka so isibusiso ke sikaNkulunkulu sihamba kanjalo ubungcweleke lobo mase sikuhumusha ngisikhuluma ngobungcwele ubungcwele ukuthi uvume ukuqaqa abantu abavuma izono ngiyazi inkondlo yezono iyachallenge kakhulu uSathane ecishile emabandleni namabandla ayenzayo mama mhlawumbe umzalwane ukhuluma nomama ngesonto uzumfundisi uyashumayela abone ukuthi sebediscussile lento yabo adinga ibale ayeke inkonzo echallenge kakhulu kodwa izono abantu abavuma izono eBhayibhelini bagcwele ngisho uZakewu abanakile abantu uZakewu wavuma izono wathi mayisegibele emthini efuna ukubona uJesu wavela wafika phansi komuntu wathi Zakewu yehle emthini ngimele ukungena endlini yakho into yokuqala mayingena uJesu endlini lithi iBhayibheli uZakewu wasukuma wathi uma ngimaphucile umuntu into ngizobe isiphindwe kane akusikhona ukuvuma izono lokho na uthemba kwalokho ngizothatha ingcebo yami ngithatha uhalf wayo 50% ngipha abampofu akulona uphawu lokuphenduka sikhuluma ngokupha kulezi insuku uma ufunda lapha kuEfesu lithi izwi lenkosi chapter 4 owebayo angabeseba kodwa sebenze ngezandla zakhe ukupha abasweleyo so kunezo ozozivuma ungathethelelwa ngoba kufanele uzisebenzele ngazo miyangizwa kuthiwa owebayo angabeseba kodwa sebenza besepha exactly lento yenziwe uZakewu uZakewu was a tax collector siyabazi namanje abantu bakwaSARS bafuna imali ukuze bakubuyisele imali noma bawuqualify ukuthola imali khona imadlana ufuna ukuyikhipha bakwenzela ukuthola imali uyantshontsha bakuntshontshela so uZakewu umuntu wakwaSARS mayisephenduka ukuthi ngizobuyisa imali ekidle kubantu iphindwe kane ngoba akwanele ukuthi uthi ngantshontsha kodwa kufanele ugcine upha abampofu ngoba wantshontsha ukuze kwamukelwe ukuvuma kwakhe isono sokutshontsha so ke kunezono ezidinga ukuthi umuntu azisebenzele ukuze zithethelelwe enye inkulumo ke yangelinye ilanga leyo sikhuluma ke ngokuhleshula uJesu wahlephula izinkwa ezinhlanu nenhlanzi ezimbili ukuze sikwande kunele abantu
kuthiwa kabadlayo amadoda awu-5,000 abesisa nabesifazana bababa. Ngakho-ke mntakababa, vuma ukuhleshulwa, vuma ukuhlukana nobumnandi bezwe, ngoba izwe liyadlula nenkanuko yalo, kodwa uwenza intando kaNkulunkulu uzophila ingunaphakade. Vuma izono zakho bese uhlukana nazo ukuze ubusiseka. Ubusiseki nje ngoba izono azivunyiwe. Sengikhulumile-ke ngeZakha 28:13. Ngithe-ke ngihlale ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Sishaya imoya abazalwane, ingenzeki lento eyenzeka ngile kwa-A. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Sosho kathathu, uJesu Kristu uyinkosi. Siqhubeke-ke nenkonzo yethu, siyabonga ngoba amandla obumnyama, abafundisi bami khona into engizomthiphisa yona nami engayidiscover late, ukuthi uma amadimoni thina sijwayele ukuthi siwakhiphe esithini ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ake nishintshe-ke nisho lento, umbone umuntu ehayiza phezu uJesu Kristu uyinkosi phezu kwalo mzimba, uzokhululeka ngaso sikhathi ubona idimoni lihamba. Ngeke lixoxe ngisho nanawe lithi sibaningi lana, sangena nini, this powerful leli gama. Uma uvula lapha kuFilip chapter 2:11 libhalwe ngama-capital letters, okungukuthi igama elingajwayelekile kodwa belifihlekile yonke leminyaka ngoba ikhona iBhayibheli kade labhala. So-ke silisebenziseni-ke, kuthiwa izilimi zonke zivume, alisona isiqubulo, angichazelele, asisona isiqubulo, isivumo. Zonke izilimi zivume zithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngakho-ke ukuvuma isono uhlukane naso kungubungcwele lo. Baningi abantu baziklema ukuba ngcwele kodwa bahlukene nezono. Unjani wena, ungcwele na? Ungcwele yini? Indumiso kaHana, Samuel oqala chapter 2:2, lithi akakho ngcwele njengoJehova, ngokuba akakho noyedwa ngaphandle kwakho, futhi alikho idwala elinjengoNkulunkulu wethu. Akekho ngcwele njengoJehova. Ngakho-ke kuyena kahlehle kuncane kabi ukuthi umuntu abe ngcwele. Bambalwa eBhayibhelini akababiza ngabantu abangcwele. uJobe, ubani omunye? uAbraham akambizanga, wathi chapter 17, hamba phambi kwami ungabi nabala. So kusho ukuthi bambalwa kaba abantu uNkulunkulu athi bangcwele eBhayibhelini. So-ke ubungcwele into ejulile kodwa ilona zinga okufanele sifinyelele kulona. Khumbula ngelinye ilanga ngikhala kuNkulunkulu engishayela imithetho eqinile. Mina nginemithetho eqinile-ke bazalwane, kodwa ngishumayela la epulpit ngoba kwathiwa angoshumayela izwi, ngingayishumayela into engekho ezwini. Ngoba uma ngishumayela into engekho ezwini kunabantu abazongichallenja bese ngihluleka ukukhuluma kuthiwa lento ishumayelayo ikuphi eBhayibhelini. So kunezinto engabekelwa zona mina ukuthi ngingazenzi. Mhlawumbe ngizosheza imibalo, ilanga ngangiliphepha likaSude emgonqeni ngalilahla ngewindi emotweni, kwaqhamuka izwi lathi isono leso senzayo. Umthetho uthi keep South Africa clean, wena uyona mawulahla ngewindi. Angikushumayeli, ngiyanixoxela ukuthi kunezami izinto engizothi uma ngingazenzi ngilahlwe esihogweni. Kodwa mina ngishumayela izwi okwami. Enye into-ke esithuphayo emabandleni, athi umuntu uma inikwe into yakhe abese edlulisele ebandleni. Ebandleni sidlulisa izwi. John 7:38 uthi uJesu okholwa njengokusho kombhalo esini sakhe kogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Ma usekugobhoza lemfulu umoya ongcwele, umoya ongcwele uzobusukhuluma nawe-ke manje usuthi hayi lokhu, hayi lokhu, hayi lokhu. Ngoba masiqala yikho emabandleni sinemithetho eminingi kanti le mithetho ayifuneki ngoba izwi lenkosi 1 Corinthians chapter 15:56 lithi amandla esona umthetho. So once kwaba nomthetho kuzoba nokweqa, kwaba nokweqa sekuyisono. So-ke imithetho sizoyinika umoya ongcwele, thina senzeni izwi. Masenza izwi umoya ongcwele take it from there and aqhubele phambili akukhulise. Asizokhulisa thina abantu sidine la sifanele khona.
uthi uJesu mayihamba emhlabeni Matthew chapter 28 verse 20 nibafundisa ukugcina konke enginiyale ngakho. Asiyale ngakho uJesu kuseBhayibhelini. Okungekho eBhayibhelini siyalo uMoya oNgcwele. Okufanele nakhona sihlukanise befundisi ngoba bayaqhamuka abantu athi umuntu uMoya oNgcwele uthe kanti kusho amadimoni ngoba namadimoni awumoya. Seliyangena ibandla lilandela leyo nto seliyayenza. Sifanele sivula amehlo ibandla elihamba endleleni eqondile liyahlaseleka kakhulu kuna wonke amanye amabandla. So kufanele sikwazi yabona uma uhamba kahle emfundisi uzohlaselwa. Kodwa uma ungahambi kahle awuzoba umngane wabo bonke abantu. Oyibheka ke lo ndaba ukuthi hayi engathi khona ungahambi kahle. So ke ngase ngibuza ngathi Nkosi yini mina engathi ngiqinisele kakhulu nje kunabanye abefundisi. Lezi zami izinto angizizwe zishunyayela ukuthi mina angazenzi. Base ngibuza umbuzo wodwa abayaziyo indawo yangale inkulu indawo yethu wathi kusukela la kofika lapha ya. Ngisanda ngomfundisi ukuthi la lapha ngibuza ukuthi ubani wawezwa ukuthi ukhulekela isishosha sasukuma na. Ngathula nganwa ikhanda ngathi Nkosi akekho engimzwayo. Wathi kunezinto engizifuna kuwe engenandaba nazo kwabanye. So wena kuze ngizifune ngizithole kuwe kufanele ube ngcwele ngalendlela efunwa yimina. Hayi lena ozofuna ulifanisa nabanye abantu. Kadina ngalelo langa ke sengiyazi mina ukuthi elami ivangeli bafowethu alifani nelamuntu. Njoba ngisho ukuthi angikwazi ukukhulekela umuntu engamvumeli uJesu. Angikwazi ukukhulekela umuntu engayivumeli izono zakhe. Kodwa ukuvuma izono sekuthe ukuphela fanele ngimkhulekise uRoma 10 verse 9 avuma uJesu bese ngiyamkhulekela. Ngoba ngigcine ngithi abantu bathwele izono abefundisi nje ngoba bagijima babhadela izandla. Ngasibeki isandla kumuntu engathandazeli uRoma 10 verse 9. Ngikhulekisa uRoma 10 verse 9 amvuma uJesu. Ngoba laba bantu bayahluka bagijimela izinto zikaNkulunkulu kodwa bamfuni. So uma isemvumile uJesu uyamfuna kuzokwenzakalani ke? Guess what? Kuzokwenzela uJohn 5 verse 14 uthi uJesu hamba ungabe usona ufuna wehlelo okubi kunalokho. Leyo nto isho ukuthi mayisevuma uJesu usesindisile. Mayiphuma leyo ophuza utshwala uzokwehlela okubi kunalokho. Wena unjani? Covered. Ngoba leli demon olikhulekelayo wena umuntu akavumile uJesu uthi ukhulekela amademoni azokushaya uzothola udonsa nzima uzothi umfundisi udlwengulile. Udlwengule kanjani umfundisi na? Uhambe ekhulekela abadlwenguli engabazi. So befundisi bami ngamkhulekela umuntu ngamvumisile uJesu akasho uRoma 10 verse 9 eqala bese uyambeka izandla uzombona uNkulunkulu uzowenza umsebenzi. Uthi uPaul ungasheshe ubeka izandla kumuntu uzohlanganyela izono zakhe. So uzohlanganyela izono zabo bonke abantu ubona umfundisi wami ubhadela isandla. Ngama emagama umuntu ogulayo mhlawumbe uNkulunkulu ufuna sindiswe. Abesemthatha afa ezulwini. Wena uvele wamkhulekela umkhulekisile uRoma 10 afela umuntu esikhogweni igazi lakhe lizobuzwa wena mfundisi. Uthola ithuba makuze umuntu efuna ukukhulekela ukumthandazisa uRoma 10 ummukelisa uJesu. Asiqhubekele. Akekho ongcwele njengoJehova ukubo likangana lisho njalo. Izinga ke lokungcwele elifunwa uNkulunkulu phakathi kwethu liphakeme ngoba yena uphakeme. Uma ke usahlulelwa abantu uthi kude kakhulu nobungcwele obufunwa uNkulunkulu. Uthi uPaul akekho ngangihlulela kinina. Kufuneka siphilele impilo ukuthi mangihamba ngibhekele kukhulunywa ngoNsibande bathi abantu siyamazi ngoNsibande. Hayi uyaphila lo yababa siyamazi. Hayi kuthiwa usho ngoNsibande lwaseKresbey uthanda abafazi babantu. Uyayibona lo nto le uthi khona uhlangothi olunye ningalwazi. Ayifuneki leyo nto. Asiyiphilele insindiso sibe ngcwele ngoba osibizile ungcwele. Ngakho ke asingavumi ukuhlulelwa abantu. Uma sifunda incwadi kaJob 15 verse 14 and 16 lithi yini umuntu kuba abe ngohlambulukileyo nozelwe ngowesifazane kuba lungisiswe na.
uyini umuntu wabe ngohlambulukileyo. Ngoba kunzima ukuhlambuluka komuntu. Wakhala uNkulunkulu uGenesis 6 wathi ngiyazisola ukuthi ngibenzeleni abantu. Ngiyazisola ukuthi ngibenzeleni abantu. Ngoba abantu basebeqe umngcele, sebenza izinto uNkulunkulu angazifuni. Bheka nabangcwele bakhe akabethembi nezulu alihlambulukile emehlweni akhe. Uverse 15 kaJob 4 uverse 15 kaJob 15 nezulu alihlambulukile emehlweni kaNkulunkulu. Akabethembi nabantu bakhe ukuthi bangcwele. Uzobona ke lapho ukuthi umngcwele into ejule kangakanani. Uma izulu kuthiwa lihlambulukile kusho ukuthini lokho? Ngoba izulu makukhulunywa ngezulu kusho ibandla lasezulwini, inganyezi, amafu, ilanga, inyanga, izulu lelo. Ibandla libizwa ngebandla lezulu lapha ku-Isaiah chapter 40. Athi uyalibiza ngamagama limlalele. Lezi nganyezi sizibonayo nje sinamagama kuNkulunkulu, lwaziqhwaba. La mafu esiwabona esehlangene kanje yena uyawahlukanisa, uyawazi leli ubani, alibize lize kuye. Ilanga nenyanga kunamagama kuyena, ngazi uma yafana nalesibiza ngawo noma unawa, kodwa uNkulunkulu onjalo. Uthi ke ibandla lezulu alihlambulukile kuye. Leziwa yini lingahlambuluki? Impendulo ilapha yakuRoma chapter 8 uverse 19 and 20. Lalisitshela khona ukuthi konke okudaliweyo kuhlezi phansi kobuze kungentando yakho. Kuyabubula kububulela ukuthi kwambulwe abantwana bakaNkulunkulu kuze nakho kukhululeke. So yonke into edaliwe ihlezi phansi kobuze. Yonke into edaliwe ibona amanyala, ibona ukungcola okwenzakalayo. Ilanga ezulwini libhizi libona le yandoda ithatha umfazi womuntu yongena naye ehotela. Lokho ngicole ngikhuluma ngakho. Lesi sihlahla sabona obani nobani belala phansi kwaso. So indalo iyabubula ifuna kufika usuku lokukhuleka kwabantwana bakaNkulunkulu ngoba ibuka izinto ezingcolile emhlabeni. Yikho kuthiwa ibandla lezulu lingcolile ngoba libuka ukungcola okwenzakalayo. Ngamanye amagama ke lento sisibeke ekuthenini uzoqhosha ukuthi umzalwane wathethelelwa izono. Kanti ungcolile, ungcoliswa ukuba phakathi kwabantu abadla izono. Angazi umyangizwa yini. Uthi uIsaiah chapter 6 mayivuma izono zakhe. Wabaningi abantu bavuma izono kodwa asiboni bavuma izono. Uthi maye mina ngokuba ngibonile uJehova ngizofa ngoba ngihlezi phakathi kwabantu abazinezindebe ezingcolile, nami nezindebe zami ezingcolile. Wathi mayiqeda ukusho njalo uNkulunkulu wathumela elinye lamaserafi lathatha ilahle elivutha ngodlayo alithatha lalibeka emlonyeni wakhe lathi bheka lokhu uhlambululo lizono zakho usuthethelele. Okungukuthi izono zabantu esiphakathi kwabo zinjani ziyasingcolisa. Kanjani na? Uzogibela eTexini ngedrobheni. Mhlawumbe ngowesifazane, mhlawumbe phakathi kwabanye besifazane. Bakhulume ngabantu besilisa, bakhulume ngemikhuba. Ubusuthi umzalwane mina ngizophendula. Kodwa kubungcolisi ivuka imizwa. Usungcolile kodwa uzange usho. Ngoba uhlale phakathi kwabantu abangcolile. Sizivuma nini lezi zono esingazenzanga kodwa sisingcolisile na? Ukhuluma ngobungcwele mina. Uzohamba umela emgwaqeni. Yebo yitha zidlule imoto. Ifika itekisi lithathe ihamba ubuye ntambama ngosuthi uyaphumula thola ishethi ligcolile lingcosweni lelishethi. Ilezi zinto lokuyithola la. So siyangcola ngobude bendlela sibe singonile. Ilezi zinto kufanele sizilethe phambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu wami ngisetekisini ngizwa abantu bethukana. Ngicela ungithethelele. Ngobungcolile. Sikhuluma ngobungcwele lize ngeliphakeme lokungcwele. Uma ethi ibandla lezulu alikho ngcwele lingonile, kusho ukuthi nathi sinezono eziningi esingekho ngcwele kuzo singazange sone. Ngenxa yokuba phakathi kwalabo bantu kufanele siphile impilo ethi mhlawumbe usemsebenzini kuyasetshenzwa nabasebenzi abantu beqhamuka ukuthi asiyekeni umthonto sekuqhamuka umfundisi bakubhuqa
kodwa iqiniso ukuthi ngeke bantshontshe phambi kwakho ngoba uhamba nobani noNkulunkulu. Bantshontsha kanjani abasebenzi phambi kwakho bese uyathula ungabaceli, uhlanganyela nabo kulezi zono, uzolahla ulahlela ukweba ungebanga ngoba uhlanganyele nabantu abantshontshayo. Bangaka bafika endlini yakho bejola befihla leya ndoda ifika naloya nkosikazi mhlawumbe umfowenu, hayi dadewethu hayi makodwa ke nomncane la usinika indawo silale, uyabanika ndawo. Uhlanganyela neziphingi nezifebe uzolahlwa nabo, uzibiza ngomntwana kaNkulunkulu. Mina ngikhuluma ngobungcwele. Ubungcwele izinga eliphakeme kakhulu ukufanele simkhonze kulona uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Bazalwane masibeni ngcwele. uLeviticus 11:44 ngeke ngamcaphula ukuba nginguJehova uNkulunkulu wenu ngalokho zingcweliseni nibe ngcwele ngokuba mina ngcwele. Just because unguNkulunkulu wethu masizingcweliseni. Mawungenayo omunye uNkulunkulu, purify yourself, ube ngcwele phambi kobuso bakho. Khumbula wasikhethela ukuthi sibe ngcwele ngothando, ukuba sibe ngcwele ngentando yakhe. Sikhethela ukuba ngcwele, wasikhetha umhlaba ungekho. Asiqhubekeke simbuku Efesu. Bese lithi ke makabonge uNkulunkulu ubaba wenkosi yethu Jesu Kristu osibusisile ezulwini uKristu ngesibusiso sonke sokomoya. Ake ngichazele la. Omunye uzothi ngiyaliphokenzana. iBhayibhelini ekugcineni uthi ungenezeli kulokho kulotshwe kule ncwadi, uthi ungasusi. Kuthiwa la uverse 3 makabonge uNkulunkulu uba uyise wenkosi yethu uJesu. Mina ngisho ukuthi uyise, ngithi ubaba. Ngifuna ukuyichaza lento uzungalingeke ukuthi ngiyanezela. Mawuthathe lesingisi alisho ukuthi his father, lithi God the Father of our Jesus Christ, of our Lord Jesus Christ. Usho ukuthi ubaba wenkosi yethu Jesu Kristu. Mfundisi Tebekhulu, uma sikhuluma umfundisi uShangela eduze kwakhe, sikhuluma ngobaba wakhe, sithini? Sithi uyise kaBaba uShaka, ngoba wena ngowacebe-khulu nami ngowakaNsibane. Kodwa uma nina ningaba wacebe-khulu nobabili, uzothi wena, uzothi mina uphi ubaba wenu? Uthi wena hayi ubaba wethu usendaweni ethile, ngoba njani nizalwe indoda eyodwa. So uma thina siqhubeka sithi uyise wenkosi yethu uJesu, siphika uJesu ukuthi ungumfowethu. Wakusho ngiguqa ngithi ngiyathandaza. Wathi uyazi abantu abangibiza ngokuthi uyise, ngabakuthanda ngabantu uma sebekhulele, egameni likayise nelendodana kami usumphikile, usuphelile ngalo. Uyaqala ngiqhubeka uyakhuleka kudala umphikile. Abahumushi bethu-ke bengakholwa, beholwa amandla obumnyama basiphikisa uNkulunkulu. So-ke mina-ke la kuthiwa uyise khona, mina ubaba wami uyangizala, ngeke mina ngithi uyise kaJesu. Ubaba wenkosi yethu Jesu Kristu, hayi uyise. Angasho ukuthanda ukusho kathi ngiyanezezela-ke kulungile, kodwa kusezizulwini lokhu akukho esiNgisini. EsiNgisini kuthiwa the Father, ubaba, alishintshile lela. Ngibuyeleke ngilifunde. Makabonge uNkulunkulu ubaba wenkosi yethu Jesu Kristu osibusisile ezulwini uKristu ngesibusiso sonke sokomoya. Verse 4, njengalokho asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe, ukuba sibe ngcwele singabi nakusolwa phambi kwakhe. Makube yilona loya aphila impilo emsulwa phambi kwabantu, ungabi nakusolwa, ungabi naliphunga. Ungathiwa usisho loya mama lo othanda amadoda, usho loya baba lo othanda ingane ezincane, kodwa njalo ungumntwana kaNkulunkulu. Mhlawumbe unesikhundla ngisho ebandleni, thina befundisi simthembile, simenzisa izinto, uyanikelisa lo muntu. Ifika imali zingcolile kuNkulunkulu, idlule kulo baba othanda izingane zabantu. So uNkulunkulu akasize, asiphe umoya wokuhlukanisa sikwazi ukuzibona lezi zinto. Ngoba uPawulu uthi asingadli nokudla nomzalwane ozibiza ngomzalwane mayisifebe, eyisiphingi,
eyisidakwa asingadli nokudla nayo. Uthi kodwa kasho ukuthi asiphume kubantu. Hayi singahlala nefebe enganisifuna siphenduke. Kodwa umzalwane uyibiza ngomzalwane bese yafeba. Asingadli nokudla nonjalo. Ngoba uzokuthatha ngandlela thize umoya wakho uzokubamba bese uzithola usulapha ya. Yikho ngeke ngayithinta kancane ngathi uthola umfundisi uthi udlwengulile. Yebo singambuka kabi umfundisi odlwengulile. Kodwa khona uhlangothi esingaliboni olokuthi ibandla lelishonephi lingamkhulekeli na. Thina befundisa silala ubusuku nemini siyamkhulekela lithi iBhayibheli umqhele wethu. Nina nisikhulekeli ngani? Ngoba nathi singabantu. Ngifuna ukusikhamisa uhleke. Umfundisi webandla elithize phela wenza ukuthi uzozuhleka ujabule nje uhlaleleni ungakhuleki wena. Uhlaleleni ungathandazi. Ngoba kungcola ivangeli lethu sonke kungcole lakhe. Sonke siyangcola. Asifunde ukuthwalisana ngokukhuleka. Ngakho-ke mawuhamba phambi kwabantu ungazenyezi. Asizenyezi. Uthi kuPawulu kusekela igama lokuzenyeza umuntu makasazi ukuthi sizikhozi zikaKristu. Uyaziwa yini wena ngakini? Bayakwazi ngomakhelwana bakho. Mhlambe ngikhuluma kude ngomakhelwana. Abasekhaya ihlobo zakho lezi ezingahlali eduze nawe ziyaziwa. Ngoba mhlambe basezibhani imisebenzi yabo zakufonela, sinomsebenzi kamama la ekhaya ngokwazi umama washona elangeni ukuthi, sizocela kube wena osithengele inkomo. Usiyaqala wena uthi hayi mina sengasindiswa ngihlanganisi nalowo seniyaqabana nomndeni. Lexatshaniswa yini? Awubatshelanga in time ubatshela ngoba sebekudinga. Lithi lelizwe abantu makasibasazi usizikhozi zikaKristu. Mawuphenduka usindiswa tshela umndeni wakho bafowethu besikhonza amadlozi ningabe nisangibala. Angeke yazodumalisa ngeke niqabane. Kodwa nizoxabana ngoba sebekubalile wena usiyaqhuma. Usiyakhala ukuthi abangifuni, mina abangifuni, bangibani wena wababandlululo. Babiza ubahlanganise bafowethu noma ngeyinkosana la ekhaya mina bengithetha amadlozi angisezowathetha sengisukile. Hawu mfowethu kanjalo nje yebo baphuza itiye badla ukudla okubanikeze kona kuhlukwana. Kodwa mase befuna ukwenza athi asithinte ubhuti engani wasitshela lo bhuti ilanga libaleka simiyeke baphuzane bodwa. Uzwe nje ngendaba uthi ekhaya kwenzeka ukuthi abekho abantu abazoxabana. Inini amakholo enixabanisa imndeni ngoba naziyo ukuthi nizikhozi zikaKristu. Umuntu makasazi ukuthi sizikhozi zikaKristu nabaphathi bezimfihlakalo zikaNkulunkulu. Iphathe imfihlakalo kaNkulunkulu. Ungadlali ngayo. Liphathe kahle ithempeli kaNkulunkulu elingumzimba wakho. Ungadlali ngalo ngoba usazophenduka. Athi uverse 2 futhi ke kufuneka kubaphathi ukuba umuntu afunyanwe ekholekile. Abantu abaningi liyabadida lelindisi. Kufuneka kubaphathi. Sicabanga abanthina abefundisa ngithi ufunda uverse 1 uthi abantu mabasazi ukuthi izikhozi zikaKristu nabaphathi bezimfihlakalo. Phese lithi abaphathi kusho noma ubani uphethe imfihlakalo. Hayi umholi ngoba ehola abantu. Njengomphathi wemfihlakalo funyanwa uthembekile, funyanwa ukholekile. Siyathanda ukuthatha izinto siziphothe befundisa. Nabo banokwaba ngisho ukuthi baphumile kodwa sonke siphethe imfihlakalo. Engibezwile kade befakaza la. Abefundisi laba befakaza la ngikhuluma ngathi bebingelele. Ngathi bekufakaza abazalwane. Baphethe imfihlakalo ngithi bangabaphathi mabafunyanwe benjani bethembekile bekholekile. Verse 3 usethi ke kepha kimina kuyinto encane impela ukuba ngahlulelwe yinina noma ngokwahlulelwa kwabantu. Lento engeke ngayishaya ukuthi uPawulu uthi ngeke ahlulelwe abantu. Kuyinto encane kabi ukuthi ngahlulelwe yinina ngokwahlulelwa kwabantu. Yebo nami angizahluleli ngokuba angizinyezi ngalutho ngokwami nokho angilungisisiwe ngalokho kepha ongahlulelayo inkosi. Usushilo ukuthi awuzinyezi awulungisisiwe ngalokho. Awuzungene ezulwini ngoba wena ungazinyezi. Ngoba inkosi ekubonayo ibona ujuleni kwenhliziyo yakho ukuthi wena kunjani. Niyazi ukuthi sigqilazwe izono zabazali. Zigqilazile izono zabazali. Okuyinike ithuba ngoba izono zabazali.
uzibhubhe izono zabazali sengizozisho ngesikhathi ukhule usesiswini kumama wakho wadla isihlambezo ngesikhathi enje isihlambezo wayedla umuthi wakunikela kusathana yikho uzama ukukholwa kukholweni ngesikhathi usuzele wawunebala walahlwa nje yazi ingane yalahla ulahliwe spiritually yikho ungatholakala into ukuthi kubanjwa kuyayeka umzalo sithi uyakholwa usewini walahlwa akekho vuma izono zabazali ngakho ke abangaseni nabazali hard luck kodwa uNkulunkulu uyazi awusenamzali ngisho lokho ozokusho uvuma izono zakho uma unomzali hlala phansi nomzali wakho umphekele kahle we mama ungixoxele anginjani ukuhlupha ngemncane kanti uyamsenga nje hayi ayidedelile yazi wena awuhlupha ukuthi mhlawumbe uzuthola nanokuthi wamiselwa enyangeni ingane engatholakala umphumela womuthi yikho uzama ukukholwa akholweni ngiyangizwa kodwa ngisho izinto ezizosenza sibe njani iwele phambi kaNkulunkulu ngoba zisingcolisile singazi ukuze ungahlulwa yilutho emhlabeni mhlambe nawe zakhe ingane uyilahlile ziyakuhlupha manje wayilahla zibhema insangu zenza yonke lento le inhlizweni yakho yatshela izingane azizifuzeni mhlambe wena wawukhulela una 16 le yakho ize likhulelwe na 14 ukuhamba lifuza imbizi and ufuzo sithi izulu lonjani lwedlulela ingakho inkonzo yokuvuma izono is very important abantu abayibona abayinaki awukwazi ukungena ezulwini izono zingavunyiwe ngaphandle uma wabelwe ukungena ezulwini zingavunyiwe izono ngiyazi kanisangizwe angiphinde ngeke ungene ezulwini ungazivumanga izono zakho ngaphandle mawabelwe ukuthi ungene ezulwini ungazivumanga onjani owabelwe na iselelesi sasabelwe iselelesi masilenge siphambelenga noJesu Jesu sinye ngapha sithe sinya ngaze singaphi sithi kuJesu uma uKristu yehla esiphambanweni usehlise nathi esinye sesiyasikhuza sithi hayibo silathina ngoba sonini lo akenze lutho sesithi Jesu uzomkhumbula embusweni wakho samvuma uJesu uthi uyinkosi ukhona umuntu onombuso ngeyona inkosi savuma iselelesi sathi Jesu uzomkhumbula wathi uJesu namhlanje leso selelesi sasingabelwe ukuvuma izono sasabela ukungena ezulwini ukuvuma uJesu yilabo khona abantu abangabela ukuvuma izono kodwa ngeke bawuthola umqhele ezulwini ngoba balisebenzele liyasetshenzelwa izulu kodwa kukhona abantu okuzothi mangabe kwenzeka icar accident athi mayibona umphefumulo uyaphuma vele asho Roma 10:9 athi Nkosi Jesu ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa kwabafileyo ngiyacela Nkosi Jesu ungisindise ukuphuma umphefumulo ezulwini lo so sale emhlabeni sithi sidakwa lesi ubebambe imoto lo kube umdlwenguli lo ufika umangalo umfice ezulwini uma wena uyongena yikho ke kufanele singahluleki ukuze singahlulelwa lezi insuku sikhuluma phakathi nensuku sithi yilezi gabisa house sigabise kwahlulelweni mawufunda uMateyu 25 sithola abantu abasezulwini bengazivumanga izono ufese inkulumo iqiniso singenze sengathi uvuma izono kuphela indlela ezulwini uthi uJesu ngangilambila ningiphanga ukudla njalo ngangipha ukudla ngangomile nangiphuzisa ngangisesibhedlela nangihambela bathi ukuphi inkosi athi lokho kwenze kwabancane athi ngenani umusweni kababa uyangena ezulwini ngokunakekela abampofu isono ungazange usivume njengoba ungafunda ukunakekela abampofu uzongena kanjani ezulwini uyangena ezulwini uthatha abantu abafaka enkonzweni yeqiniso ekaJakobe chapter 5 verse 19 and 20 lithi iBhayibheli obuyisile isoni ekudukeni kwaso uzosindisa umphefumulo wakhe bese sibekela inqwaba yezono
lo muntu ngenxa ukuthi uthatha abantu uyalinganisa ubafake ekhaya lezwi noma walibalethe esontweni likababa ucebe khulu bafike basindiswa bakhonza uJesu umqhele wakhe ezulwini uzongenela lokho ezulwini sitshekela inqwaba yezono zakho. Ziningi indlela inkosi esinikeze zona zokuthi singene ezulwini kodwa uyena yedwa indlela neqiniso nokuphila. Amabandla ayancipha yehla abantu bayahamba siyajabula sihleka befundisa sibabuyisi laba bantu kodwa lithi izwi uma ubuyisile isona ekudukeni uzothethelela izono. Amabandla yawa bashona kuleliya basuka kuleliya baya kuleliya kodwa abanye bahlezi nihlezi nenzani ngebandlelwayo nenzani ngabazalwana abahambayo ngoba fanele babuze ukuthi uhambelani mayikhomba inceku shona encekwini inceku uyaphambuka labantu bayahamba naye vula amehlo alungise iphutha lakhe ngoba sonke sisemhlabeni sonke sifuna ukuya ezulwini akekho sebhale ukuthi usezulwini. Manje yini oyenzayo wena ufunda Izenzo chapter 20 verse 28 lithi iBhayibheli singababonisi bokwelusa izimvu zikaNkulunkulu meaning nomzalwane kufanele contribute ekwelusweni kwebandla. Umzalwane kufanele amakhonto wrong ayimvusa inceku kuyonakala lapha so umvulelisi ngcono niqabane athi hey mina ngiphethela uzongiphathisa iBhayibheli ngizongiphathisa ibandla lami umyekeke kodwa uphaphama abantu sekuselethele seqaleza kuwe yazi ngiyaqinisa wonqinisile ngoba uzothoba one day. So kake sihambeni ngobungcwele kube yilona lo yabe nomoya ongcwele ngoba uma sonke singaba nomoya ongcwele sizosizana umoya ongcwele okuwena uzoze utshelwe hamba uthole baba uNsibande ngoba kusho umoya ongcwele baba uNsibande usubalekile awusela usangitshela awudoda ngiyabonga wangisiza manje nami ngingaphakeme uma ngiphakeme ngizoxabana nawe ngiyeke ngisihogweni the umfundisi bekhulula izini singabalindi. Uma ungumlindi umtshela isho njalo iBhayibheli lapha ezekela umtshela umuntu ukuthi uyona engalaleli igazi lakhe ngeke lifunwe kuwo kodwa mayelalela udumo lukaNkulunkulu lukuwo imphele yethu leyo. So ake simkhonzeni uNkulunkulu sibambisaneni emsebenzini kaNkulunkulu akekho omuhle nomubi sonke siyafana sizama ukuya ezulwini sonke asibambisaneni sikhulekelane onamandla akhulekela ababuthaka ngoba kusasa kuzobe lokho ebuthaka namhlanje uzobe namandla sekhulekela wena. Liyajika isondo lithi isisho sesingisi engisithandayo sithi be nice to people on your way up because you will meet them on your way down. So ngesikhathi uphakama udlula abantu uyaphezulu baphathe kahle ngoba mawusubuya uzohlangana nabo besaphezulu bese bekuhleka uma kade ubahleka kodwa uma kade ungabahleki bazokunqaka bathi no ndoda asiqhubeke kuyele emuva usubuya. So kasiphatheni kahle abantu bakaNkulunkulu singabefundisi asiphatheni kahle abefundisi singabantu lento yokuhlebana eqeda ibandla ayiphele asibe ngcwele. Umuntu ezokhuluma ngegama lomuntu kuwe mtshele ukuthi ndoda ngicela ukumbiza lo muntu uyiphinde lento ufuna uyisho uzomuza uzothi nayiyeka nabe ngiyaxoxa la ngifuna ukuxoxa leba angifuni angifuni manje siyabesaba laba bantu kanti uthi uJesu Matthew 10:28 ungamesaba umuntu obulala umzimba engenzile lutho emva kwalokho mesabeni loyo othi sebulele abe namandla okuphonsa esihogweni. Asiyeke ukusaba abantu akanalo izulu umuntu akanaso isihogo umuntu pho umuntu umsabani mtshele mayekuhlebisa ukuthi akuhlebise akuzonde mayekuzonda ufuna ezulwini wena masithandaze. Baba egameni lokufela wethu uJesu ophilayo siyakubonga uNkulunkulu wethu siyabonga ngendaba ezivela kuwena siyabonga moya ongcwele akekho umuntu ongakhuluma lento wena wedwa siyabonga siza nanti ibandla lakho Nkosi elakhiwa amabandla amaningi ahlukene lisize Nkosi ukuba lihlale kuwe lingasuki lisize uNkulunkulu wami ukuba libe ngcwele ngoba wena ungcwele lisize uNkulunkulu wami ukuba liphelele ngoba wena uphelele. Siyakubonga Nkosi nangazo lezi insuku usuzobuya ukuthola iqiniso liyiqiniso noma ngabe libuhlungu kodwa manga mahlotshisiwe abamnandi
Siyakubonga-ke Nkosi ngakho konke, hlala phakathi kwethu, hlala phakathi kwalaba abantwana bakho ezakheni, babusise ngamunye ngamunye. Ngiyakhuleka Nkosi, busisa nemindeni yabo Nkosi abayishiyile emakhaya, ney'hlobo zabo Nkosi mazazane nawe. Ngiyathandaza ngegama elinamandla leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Sithi uyinkosi phezu kwethu, uyinkosi, Nkosi phezu kwaleli holo manje, uyinkosi phezu kwaloyo naloyo khona. Sithi Jesu Kristu uyinkosi. Siyacela-ke uNkulunkulu wethu, bonakalisa amandla akho, uthinta abantwana bakho besazohamba indlela ezinde, abanye bagcwalise ngamandla akho asezulwini, babiyele ubagcine bahambe bafike bephephile lapho beyakhona. Sinikela konke kuwe Nkosi, dumo lonke lungo lwakho lukufanele, izikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. Amen. Kete yakho, kete yakho, lokuba abathanda ukumvuma uJesu ngoRoma 10:9 bamvume. Angize ngasho-ke ukuthi ongakholwa ngoba uvunywa noma ubani uJesu ukuthi uyinkosi. Umiselelesi samvuma wathi namhlanje ngizoba nawe eparadise. Ubani owaziyo ukuthi uzofika ekhaya namhlanje? Bengikusiza ukuthi umvumo uhambe umvumile ukuze nentuli zendlela okungenzeka ukuthi unazo kuhlanjululwe kuzo manje. Ube ngcwele ulungele ukuhluthwa kwebandla. uJesu usezobuya. Yona message esemqoka ngoba sikhuluma ngobungcwele, ibangcwele ngoba useyabuza ukhetha abangcwele. Insimbi enoyibuthe uyibuthe, awukwazi ukubutha insimbi engabutheki. Kufanele kube ne-element kuyona yokubutheka. Ubungcwele sizobuthwa ngabo. Ibangcwele ukuze ubutheke. Iba nomoya ongcwele ukuze ubutheke. Ngoba uma ingekho umoya ongcwele ngeke ubutheke. Base Kolose 3:3 uyayichaza le ndaba ngendlela emnandi no verse 4. Uthi verse 3, uma nafa ukuphila kwenu kufihlwe noKristu kuNkulunkulu. Uma nje wafa maqondana nesono, ukuphila kwakho kufihlwe noKristu. Kusho ukuthi sonke njengoba sila asikho, singakwesokunene sikaNkulunkulu sifihlwe kuKristu. Athi umpostoli Paul, akumina ophilayo uKristu ophila kimi. So futhi ngamagama siyashintshana. Kufanele kuphila uJesu kuwe ngomoya ongcwele. Wena uyophila kuJesu engakwesokunene sobukhosi. Bese thiku verse 4 kaKolose chapter 3, nxa ebonakaliswa siyobonakaliswa kanye naye. Meaning sokwehla naye ngoba sifihlwe kuye sizolanda thina siyibandla. So ngeke kuhlwitheke uma ungekho kuyena.
ubukhona bakho kuye kuzokwenza ukuthi uhlwithwe kuya. Yangizwa kodwa? So umuntu ongakholwa exactly the same thing. Akuyena ophilayo, amadimoni aphila kuye, ukuphila kwakhe kufihlwe emkhathini, emadimonini. Yini indaba umfowenu, mhlawumbe umfowenu ngiyalinganisa, omthandayo nomkhonzile, ngelila uzokuthuthwe ngulili. Uphila umfowethu angadlwengula. Mhlawumbe mayisemushayene intombi ezinhle kangaka, noma nomakoti omhle kanje ngeke. Umuzwa nengane uthi udlwengulile wedwa ungeke kuphambene. Uye kuyena uboshiwe, mfowethu uyenzile lento? Athi yebo. Hawu mfowethu, bekwenze njani? Athi angazi. Indaba na ngoba ubengekho esemkhathini, dimoni elikuyena belifuna lenkonzo layenza. So injalo lento. Yikho iBhayibheli lithi asibambene nenyama negazi. So uma ubona umuntu enza into kuwe, dlula kumuntu akuyena, uSathane ozokulinga ozokushaya. Asiyeke ukuzondana singabazalwane. Asithandaneni, wazi ukuthi into embi yenziwa umuntu kuwe akusiyena, yilo moya ophila kuyena. Into enhle yenziwa umuntu kuwe akuyena, uJesu ophila kuyena. So masifihle ukuphila kwethu, masifihle. Abathandayo ukuhlala befihlile, so thandazana kuRoma 10:9. Ngokuthandaza uRoma 10:9 asijoyini abantu, malunizwile kodwa angikhulumi ngebandla mina la. Ngikhuluma ngabantu abahlanzwe ngegazi abafuna ukuyezulwini. Ibandla lingena ezulwini. Bathi wafika omunye umzalwane ezulwini. Eyaphila impilo enhle, ekhonza ivatho zakhe. Angisho ukuthi abe ivatho bangona. Walindela ivatho. Liphi ibandla elithize la? Angiboni. Bathi wayalikho lelo bandla. Asengibhekile angiboni kanti baphi abakithi? Uthiwa yiko namba nje abakithi. Cha, abakithi ngiyabazi bagqoka kanje. Uthiwa ayakungena ngokugqoka la. Kungena uthi uhlanziwe ngegazi likaJesu. So ke uNkulunkulu uJesu mayiselanda ibandla lohlutha kulela amandla nakulela. Nawe ungasali uma uphila impilo engcwele. Kodwa ngifuna ukutshela bona siyomangala masifike ezulwini. Khona abantu sobafithe ezulwini. Kade sibahlulele emhlabeni sithi baba. Khona abantu ongeke bafithe ezulwini obubathembile kanti basesihogweni. Uma wena uyile ezulwini. Khona abantu ozobafithe esihogweni. Hawu nawe umfundisi ubani ula? Athi naye nganawe ula. Nimangale laba benibathatha kancane abekho lesihogweni. Bapho bani tobasezulwini. Lesi sazomangala. So zinake uzihlanze izingcwelisi. Ngabe umuntu oseduze kwakho. Asithandazeni uRoma 10:9. Khethe yakho Robindela Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba umsindise. uSathane ngimfuni, amadimoni akho angawafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungilondoloze uzungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Ngicela ukumkhulekela ke ngisamile. Baba, egameni lomfelo wethu Jesu, nanti ibandla lakho Nkosi elakhiwa amabandla amaningi ahlukene nabaholi abahlukene. Ngiyabathandazela namhlanje Nkosi sebekhulekile uRoma 10:9 ukuthi Nkosi ubabiyele, ubagcine, ubalondoloze uzibavuse ngosuku lokugcina. Ngiyakhuleka Nkosi ushilo kuJohn 6:44
wathi akekho oza kuwe engadonsiwe ubaba owakho umsebenzi kumlonda umuntu uzumvuse ngosuku lokugcina. Ushilo kwabaseRoma 10:13 wathi bonke abayokhuleka egameni lakho bayosindiswa. Namba Nkosi sebekhulekile egameni lakho, mabasindiswe. Ngingasho ukuthi bebengasindisiwe, kodwa ngoba sisindiswa usuku nosuku, umzuzu nomzuzu, ukuze sihlale silungile ngoba usuku lwakho luyeza uthe uzofika njengesela. Ngiyacela ke Nkosi wenze izwi lakho amaHubo 1:25 uverse 1 noverse 2. Uthe kuverse 1 abakwesabayo bayofana nentaba yaseSiyoni, yona emile ngenakuzanyazanyiswa. Wonke umuntu omile la namhlanje ingoba esaba wena. Ngiyacela ngazanyazanyiswa Nkosi azangene ezulwini. Kuverse 2 uthe njengoba intaba zihaqa eJerusalema, kanjalo abantu bakho uyabahaqa kuze kube phakade. Haqa Nkosi kube lona loyo manje sitha singamtholi. Umhaqe Nkosi azangene ezulwini. Khulekela imindeni yabo Nkosi, uyayazi abanye bemindeni yabo abakholwa, abanye bemindeni yabo Nkosi bakhonza abanye uNkulunkulu. Ngenelela Nkosi uma kungenzeka, siyafisa isibusiso sakho esehlela labo abantwana bakho abalamanje sidlulele emndenini yabo ehlukeneyo. Idini Nkosi ilondoloze. Ngikhulekela abagulayo ke manje Nkosi, ngiyacela ukuthi ubaphilise. Ilona loyo ogulayo khona la endlini, ngithuma izwi lakho elinamandla, izwi lakho eliphilisayo. NgokweHubo 107:20 uthe uthumela izwi lakho libakhulule emathuneni. Ngegama leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo, phezu komzimba nomzimba ogulayo, ngithi uJesu Kristu inkosi, phezu komzimba nomzimba ogulayo manje mawuphiliswe. Isaiah 53:5 ushilo wathi Nkosi ngemvimbo yakho siphilisiwe. Baphilise Nkosi, wenzele igama lakho udumo, ukuba lidunyiswe igama lakho. Bazi abantu ukuthi sikhonza uNkulunkulu ophilayo, bazi abantu sikhonza lo nkulunkulu owayekhonzwa ibandla lokuqala likwizenzo 2. Bazi abantu ukuthi Nkosi uhamba nathi, yenzele igama lakho udumo. Philise kube lona loyo ogulayo manje ngegama elinamandla leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga kakhulu ke sengahlala phansi. Bonke abagulayo sebekhulekelwe. Akusekho umuntu ogulayo enzomkhulekela manje. Nonesidingo sanoma yini, manje uthandaza uRoma 10 sakhuleka la, usukhulekelwe. Wena okwakho zingcwelise, ufuna wehlele ukubi kunalokho, hamba ngokungcwele, umkhonze uNkulunkulu, umbone kwenzela izinto. Ngoba lokho esikufunayo, ufakazi uzokukhombisa uNkulunkulu, umbone kwenzela izinto. Ngiyabonga Jesu Kristu inkosi.